The day mhlanzana ngiphakamisa isandla sami, mina ngiyinikelanga ngihlafuna ishapisi weshaka. Hlanzana ngiyinikela kwakwehla inyembezi, kwahlangana namafinyila. Ngeza ngaphambili, ngana ngifika phambili ngathola umama wami naye emile phambili, wangibamba wakhalela esifubeni sami. Akasekho elde emhlabeni umama ongizalayo. Into eyangimangaza that day, sathi nasibuyele ekhaya sathola amagate akhiwe ngamaketanga amakhulu. Samemeza, "Vulani bo, sesibuyile mkhulu." Wamemeza phakathi umkhulu wathi, "Sebangitshelile ukuthi lokho eniza nako kunamandla kunalokwami la, kunamandla."